Sanibonani. Ake ngiphinde futhi ngibhede. Bese niyangithuka ningibiza ngakho konke enifuna ukungibiza ngakho. Ngifuna ukuxwayisa labantu laba abathi bona emhlabeni abazanga ukuzolungisa umhlaba. Umhlaba bawuthola umoshekile bazowumosha baqhubeke nawo bawuse phambili bawumoshe more. Ngifuna ukukhuluma nabo. Lalela-ke wena okhuluma lawo magama layo nawe ongawakhulumi. Lesi isixwayiso kuwo wonke umuntu ophila emhlabeni. Lalela-ke thathe lakho nawe nanti ngiliphethe. UJobe 14 Umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe mifushane igcwele ukuyaluza. Uyavela njengembali abune. Ubaleka njengethunzi angemi. Konje uvulela onjalo amehlo akho ungingenise ekwahlulelweni nawe na? Ngubani ongaveza okuhlambulukileyo kukho okungcolileyo na? Kakho noyedwa. Uma imihla yakhe inqunyiwe, umumo wezinsuku zakhe ukuwe, ubekile umkhawulo wakhe aze angadluli. Ungambheki aphumule ukuze athokoze ngosuku lwakhe njengomqashwa. Ngokuba kukhona ithemba emthini uma unqunywa ungabuye uhlume nehlumela lawo aliyikuphela noma impando yawo iguga emhlabathini nesiphunzi sawo sifela othulini ngephunga lamanzi uyakuhluma uveze izingatsha njengesithombo kepha umuntu ofileyo uphelile Umuntu ogqabukileyo uphi na? Njengamanzi anyamalele elwandle nomfula oshileyo ome. Kanjalo umuntu ulala phansi angabe esavuka lize lingabikho izulu abayikuvuka bangayi bangaphaphanyiswa ebuthongweni babo. Uyizwile-ke? Kukhulunywa nawe wena ophila intando yakho la emhlabeni. Ngelinye ilanga kuyobe kufundwa le ncwadi ifundelwa wena usuthule usulele umlalela wafuthi. Nkosi yomusa inibusise.